Sanibonani guys, igama unqobile niphathela mazibela inimba ngomhla ka-13 November. Guys, uHlathi usefuna-ke manje uThumeka angene eshiqile le ndaba yakhe yokufuna ubavumile ngenkani kuZoleka benoLazarus. Kanti-ke uThumeka akayingeni-ke kulokho. Usho kahle ukuthi ayingeke bhuti wedwa-ke bandla. Wathi uThuthuthu uyazama ukumtshela ukuthi heyi bavumile unyana wakho nawe, wathi ndithe andikwenzi-ke lokho. Hayibo guys, ushilo ukuthi lalela, ngizoyiwina le case and uma sengiyiwinile wena uzomthatha ubavumile umkhulise njengonyana wakho. Wathi soze ngikwenze lokho-ke mina. Khumbule phela ukuthi usaphila uma bavumile, manje uzomkhulisa kanjani uma wakhe esaphila? Wathi heyi unkosikazi walapha wena, kuzomele ukhulise umntana wami. Wathi ngeke nje ngimkhulise njengendodana yami mina ubavumile uma wakhe khona soze. Waqede waphuma uThumeka, wabona uHlathi ukuthi ayi mani uyedwa ngempela kule nto. Hhayi-ke kodwa akaphelanga kamandla-ke. Uthe namhlanje nje kune-meeting enkulu eKhosela Tech i-involve sonke istaff. Wayilinda kahle ukuba iphele i-meeting. Wahlala ubhuti wanethezeka lapha e-waiting room. Uthe nje uZoleka benoLazarus bephuma bejabulile ukuthi i-meeting ihambe kahle, bayihlaba ngamehlo kuHlathi. Banyanya guys, imudi yashintsha same time. Umane wasukuma uHlathi wathi ndizobona unyana wami. Ukhona nonyana guys obonelwa ema-ofisini aseKhosela Tech. Kodwa-ke umane nje wehlisa umoya uZoleka. Wathi futhi mekuthi nangilwisa mina ngizoyithatha yonke lento ngiyise ecourt. Ngiyazi bese nitshela ukuthi ninqobile ngami njengoba nje niveze ukuthi uHlengiwe upractice ngongekho emthethweni, kanti-ke ukhona uPalesa nginitshela. Yabona lento izofana nse njengaleli bali leli likaDavide abenoGoliath. Niyazi ukuthi-ke lesi story siphela kanjani? Ngithi Goliath guys wagcina ehlule uDavide. Shuthi kahle kahle uDavide-ke uyena uHlathi kulo mzekelo lo, and then-ke uGoliath uyena-ke uLazarus Zoleka ngoba phela banemali banamandla. So yena-ke noma bembukela phansi enemali encane kodwa-ke uzobahlula, yilokho akushoyo uHlathi. Hhayi-ke umane nje uZoleka benoLazarus bathula nje bathinya guys. Kanti shuthi vele uHlathi uyayazi iplani ayiplanile yena, ufuna kahle kahle ukuzoprovoke-a yabo, acinenise uLazarus. Uthe wena Lazarus, wena Sigqibo, awukuthethe nanongumuntu wakho la umtshele ukuthi alethe indodana yami, ngoba okungenjalo ngizowakhipha mina ama-skeletons to the closet. Yabona nje into engizoyenza, ngizofika lapha ecourt ngichaze ukuthi wena unayo inzalo. Hayibo, wamane wavuseleleka guys uLazarus ezwe enye indoda imtshela ukuthi akanayo inzalo. Imfihlo beyifihle for a very long time. Manje mekukhona omunye umuntu oyikhulumayo bdlabha kanje phambi kwabantu, umane wacasuka wahleleka ukuzibamba, wambamba ngamawashingi wamkinya uHlathi, and uHlathi bekade ehleka all along ethi qhubekeka ndikinye ndichaye ndibethe yonke lento oyenzayo ngizobe singayiyisa ecourt, ngipresse icala le-assault. Angithi-ke mase bemtshela ukuthi yibona abalungile ekutheni bakukhulise ubavumile, i-court izobe sithi hayi kodwa ngeke uLazarus unesandla esilula, ushaya ngisho abantu bengenzanga lutho, so akayena ubaba oqotho. Ufuna lokho vele ukuthi kube khona nje into eyicala engase mhlampe libekwe uLazarus ebese bukeka njengobaba ongekho fit ukukhulisa abantwana. Guys, kuthe kusanjalo-ke uLazarus wamane wakhuluma noZoleka bebodwa eceleni, wathi lalela, yabo le ndaba le yokuthi siqumbe phansi uHlathi ngokuthi phela sesiyazi ukuthi wabribe abameli ukuze uqhawe kubo yena yedwa omkhulisayo, kuzomele-ke manje u-involve uThumeka kule nto le. Wathi eyi cha, ngikwazi ukuthi ngi-involve uThumeka udadewethu usedlule ey'ntweni ey'ningi futhi akenalo icala kuyona yonke lento. Wathi cha, ngeke ukuba akanalo icala udadewenu, akekho msulwa. Khumbule ukuthi yonke into ayenziwe uHlathi wayekhona la eduze kwakhe, so mfonele umbizi, kumele asitshele yonke into ayaziyo ngoHlathi ngoba sidinga yonke information ukuze simqumbe phansi once and for all. Guys, uZoleka-ke wenze njengoba eshilo uLazarus, wafonela uThumeka. Thumeka-ke ushaqekile guys ukubona nje i-phone call evela kuyena uZoleka, bekade vele nje esabhizi eyisola ngokuthi uhambile woshada le ndoda le, wayinikeza ithuba okwesibili, eventa laphaya kumngani wakhe lo phela-ke oshade umfowabo kaHlathi uThulani. Hhayi-ke uhambile kuNtombo wayobonana noZoleka for the first time emva kokuthi phela abhadlaze indaba yokuthi ubavumile uyindodana kaHlathi. Umbuzile ukuthi uzizwa njani sisi, wathi yeyi kuyabheda,
ever since nje kube nale case le kabavumile ekhaya endlini izimoto zimane ukwenzeka like kubhedile nje yonke into hayi siyabamba sededela kuhlangana. Hasho-ke uZoleka ukuthi lalela ngizombophisa mina uHlathi ngiyamqumba phansi kodwa into engiyibonayo la ngathi ngeke azeze awe yedwa uzoba nawe ngoba nawe wawukhona empilweni yakhe ngesikhathi enza ubukhoshosho. Ubrabha abantu ngemali engango-2.5 million. Hhayi umane wathuka-ke uThumeka ngoba bengayitsheli nanokuthi uHlathi unemali enkulu kangaka before phela ethola lama millions esibili awanikezwe uZoleka. Kodwa-ke ubonile ukuthi amadoda amaqeki kangakanani kwesinye isikhathi. So umane nje wavuma-ke uGirl ukuthi hhayi uzofakaza akufakazayo kodwa into eningi akazazi. Ucela nje yena ukungaboshwa. Hawu, ucela bandla nje angalinge aboshelwe amacala endoda akade engawazi. Wake uZoleka-ke umane wamthembisa ukuthi hhayi ungakhathazeki konke kuzohamba kahle wena ngeke nje uzothola amachaphezelo ngoba ubungazi lutho. Sithembe kanjalo-ke guys ukuthi ngeke wathole ngampela amachaphazelo ngoba mengase kube njalo kusho ukuthi kuyacaca ukuthi ulikamva benoYanga bazokhula bengenabazali ngenxa nje yobuxoki obenziwe uHlathi. uHlathi uyixoki futhi phezu kwalokho akayisoli futhi hayibo akafuni ukuyeka ubuxoki ngoba kuyimanje nje njengoba elwela ubavumile kangaka, hhayi ngoba nakho emthanda ubavumile, ufuna nje ukuzwisa uZoleka ubuhlungu ngoba wamdivosa. Guys, akasaneliswa nanokuthi-ke wamdivosa wamnikeza ama-million. Yena nje mekuthi uwile uZoleka waqumbeka phansi yilokho okubalulekile kuyena. Guys, kube wayazi uZoleka wayengeka involve nale ndoda in the first place, but-ke kuye kushiwo kuthiwa uthando lu-blind guys, lu-blind. Awuluboni amaphutha alo until usondele eduze. Guys, kushubile. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eNimba ngomhla ka-13 November. Guys, uHlathi usefuna-ke manje uThumeka angeneshiqi kule ndaba yakhe yokufuna ubavumile ngenkani kuZoleka benoLazarus. Kanti-ke uThumeka akayingeni-ke kulokho. Usho kahle ukuthi ayingeke bhuti wedwa-ke bandla. Wathi uthuthu uyazama ukumtshela ukuthi hey bavumile unyana wakho nawe, wathi ndithe andikwenzi-ke lokho.